Ngingudkt Nivedita Bharati, onguchwepheshe wezokubelethisa nodokotela wezifo zabesifazane e-Apollo Specialty Hospitals, Banagaram, Chennai. Indawo engiyithakasela kakhulu ihlanganisa i-ontology yokuvimbela kwabesifazane. Uma sikhuluma ngokuvimbela umdlavuza kwabesifazane, sikhuluma ngomdlavuza wamabele, wesibeletho, wesitho sangaphakathi sowesifazane, nowama-ovari. Kulezi, okwamanje sinentshisekelo enkulu kumdlavuza wesibeletho. Isizathu ukuthi siyasazi isizathu somdlavuza womlomo wesibeletho kulezi zinsuku ngoba kutholakale ukuthi i-HPV, okuyi-human papilloma virus, ibangela cishe u-985 kuya ku-987 womdlavuza womlomo wesibeletho. Futhi njengoba sesiyazi imbangela, manje sesinogonyo olulwa nalokhu. Ngakho umhlaba wonke usuhamba ngendlela yokuvikela izifo kusenesikhathi. Ngakho-ke isifo noma umdlavuza esinogonyo olukhona manje, umdlavuza wesibeletho kuphela. Ngakho esitholakala ngisho ezweni lakithi namuhla. Futhi sinezinhlobo ezintathu zemithi yokugoma, okuyimithi yokugoma ye-HPV etholakala ezweni lethu. Enye ingumgomo we-quadrivalent, osewusetshenziswa kusukela ngo-2006, kanti manje muva nje sesinogonyo lwe-nonavalent. Nonavalent okusho umuthi wokugoma osebenza ngempumelelo ngokumelene nama-serotypes ayisishiyagalolunye egciwane le-HPV okungowakamuva. Manje kufanele sinikeze kanjani noma ubani okufanele anikwe lo mgomo. Ngakho-ke iqembu leminyaka okuhlosiwe lokugomela umdlavuza womlomo wesibeletho ngamantombazane aneminyaka eyisishiyagalolunye kuya kweyi-15 ubudala. Lena yinqwaba yabantu abaqondiswe ngqo ukuthi bathole umgomo wokugwema umdlavuza wesibeletho. Ngakho-ke emva kwalokho, kuthiwani uma intombazane ifika eneminyaka engu-16 ubudala icela umgomo womdlavuza womlomo wesibeletho? Impendulo ukuthi lo mgomo ungakunikwa kuze kufike eminyakeni engu-45. Umehluko kuphela ukuthi uma unikeza umuthi wokugoma intombazane engaphansi kweminyaka eyi-15 noma phakathi kweminyaka eyi-4 neyi-15 ubudala, ungakwazi. Udinga ukunikeza imithamo emibili kuphela yomgomo esikhathini esiyizinyanga eziyisithupha. Lokho kusho ukuthi uma unikeza umgomo wokuqala namuhla, umjovo wesibili kufanele unikezwe emva kwezinyanga eziyisithupha. Uma intombazane ingaphezu kweminyaka engu-15 kuya eminyakeni engu-45, kudingeka sinikeze imithamo emithathu yomgomo. Lokho umthamo wokuqala olandelwa umthamo wesibili ngemva kwezinyanga ezimbili futhi ngemva kwezinyanga eziyisithupha kuzoba umthamo wesithathu. Kubalulekile njalo ukuqeda yonke imijovo yomgomo ukuze uthole impendulo ephelele nephumelelayo yomgomo. Manje-ke, i-WHO iseyenze lula kakhulu le ndlela yokunikeza imijovo yomgomo kulezi zinsuku, okusho ukuthi ngaphansi kweminyaka engu-20 kwanele ukunikeza umjovo owodwa womgomo, kanti ngaphezu kweminyaka engu-20 kunikezwa imijovo emibili yomgomo, okulula ukukhumbula futhi kulula nokunikeza inani elikhulu lamantombazane kule minyaka. Ngakho-ke, njengoba sishilo, umgomo uyisu eliyinhloko lokuvimbela umdlavuza wesibeletho. Noma nje intombazane isithole umgomo kahle, kungaba ngohlelo lwemijovo emibili noma emithathu, kusamele iye kwelinye izinga lokuvimbela, elibizwa ngokuthi i-pap smear noma ukuhlolwa komdlavuza wesibeletho ngoba, njengoba sonke sazi, awekho omgomo abavikela ngo-100, kodwa asebenza kahle kakhulu. Ngakho-ke ngisho noma intombazane igonywe ngemithamo emibili noma ngesimiso semithamo emithathu, kusafanele yenze ukuhlolwa komlomo wesibeletho ngemva kweminyaka engu-30 ubudala ngesikhathi ngasinye ngemva kweminyaka emithathu kuze kube yiminyaka engu-65. Uma silandela lezi zindlela ezimbili zokuvimbela, ukuvimbela okuyinhloko okungumgomo kanye nokuvimbela kwesibili okungukuhlolwa komdlavuza wesibeletho nge-pap smear noma ukuhlolwa kwe-HPV, sizokwazi ukuqeda umdlavuza wesibeletho ezizukulwaneni ezimbalwa ezizayo emhlabeni wonke.